Book of Romans chapter 1 verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation, and to everyone that believeth, to the Jew first, and also the Greek. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is power of God unto salvation, and to everyone that believeth. Uthumphostoli Paul angina mahloni ngevangeli lika Kristu. Angina mahloni ngevangeli, angina mahloni. Asingabi namahloni ngaleli vangeli bazalwane. Uthi kaMphostoli uPaul isizathu sokuqala esingenza ngingabi namahloni ingoba leli vangeli akusili iBhayibheli, kodwa leli vangeli lingamandla kaKristu. Nikhona bazalwane? So ngamanye amazwi nawamukele ivangeli, wamukele amandla kaKristu, umbethe amandla kaKristu, uhamba enyathelweni ezinamandla kaKristu. Uma uvula la uvula khona, uvula ngamandla kaKristu. Na ukokota la ukokota khona, awusakokoti ngesiqu sakho, kodwa ukokota ngamandla kaKristu. Uzoqashula izibopho hayi ngamandla akho, ngamandla kaKristu. Uzokhahlela abathakathi hayi ngamandla akho, ngamandla kaKristu. For that reason, we are not going to be ashamed of the gospel. Ngoba liyini bazalwane? Lingamandla. Nikhona bazalwane? Na umukela ivangeli, umukela amandla. Uyodla okubulalayo kuyi ukubulala. Hayi ngoba uhlakaniphile, ngoba amandla sengaphakathi kwakho. Bayoceba bacijele ibhamu uphunyuke sebeyihlohlile. Hayi ngoba kuthi uyakwazi ukubaleka, kodwa lamandla awavumi ngawe. Bayohlala babophela uzungu lubhidlike, baphinde baxabane bodwa, baxatshaliswa ngamandla evangeli likaKristu. For that reason we are not ashamed. Yabona njengoba ngikunikeza amanzi, thandaze ngamandla for lawa amanzi. I'm not ashamed of amanzi engikunikeze wona, ngoba ngiyawazi amandla kaKristu ukuthi ayayizwa i-direction. Uma ngithi awangene emanzini azasikhipha isidliso, I don't doubt, angihlonizi.